Siyabingelela ubingelelo ungubaba uDokotela Babuyisizwe Bawujabulela mhle ungathi ikhehla lomzulu amancinyisi namhlanje sisithatha ithuba lokunikezela abalaphi bendabuko ukuthi abake bazosikhangisela ngemisebenzi abathi bayenza ezigodlweni zabo. Namhlanje sinomlaphi bendabuko esocela ukuthi abingelele. Sibingelele baba uDokotela, sibingelele abaphathi bala ekhaya, abasebenzi konke nje ngokuhle umsebenzi abasinikeza wona. Siyabonga kakhulu. Baba, ake singene emsebenzini wakho. Uthi unesiwasho sasethongweni, isiwasho samathongo. Uthini kubantu kehle? Baba uDokotela, kukhona abantu abasebenzayo kodwa mhlawumbe amathongo uthola ukuthi anyamalala. Akusasebenzeki ke manje kumuntu umile usegcina sehamba nje egcwala umgwaqo engasazi ukuthi uzothini. So lo muntu engathi angasondela sikwazi ukuthi simthole isiwasho ageze ukuze ukwazi ukuthi abuye amathongo. Kucaca indlela yakhe ngoba kuyenzeka umuntu othi yena angavaleka kanti mhlambe uyena ongakwazanga ukuthola into ezokwazi ukuthi imsize. So abantu abanjalo ke abanamathongo even noba kuthiwa uthwasile noba kuthiwa yona inyanga kodwa uma ukuthi into zakho zivalekile akusebenzeki kahle kumuveki nje umsebenzi awutholi. So kuyenzeka ukuthi kanti mhlambe kwanyamalala ithole mhlambe lento yokuthi emakhaya kuntshontshwa amathongo uthi akwantshontshwa ithongo lisebenzele umuntu othize. So leyo nto iyakwazi ukuthi isiwasho sikwazi ukubuyisela labo bantu abakanjalo. Uyakhuluma ngekhuba lasebempondweni. Iliphi ikhuba lobukhuluma ngalo? Baba uDokotela, ngizoke ngizame ukuliphatha balibone mhlambe kwenye episode elandelayo. So bayalazi abantu abaningi basebenzele kakhulu. Lela khuba lisebenza into eziningi. Kuyenzeka ukuthi wena ufuna abantu. Kuyakwazi ukuthi lekufihle. Ngoba ngilenzele ukuthi kodwa uyawusho wena ukuthi ulifunela ini. Ngizokwazi ukulenza leyo nto. Uma ukuthi ulifunela imoto, ngiyakwazi ukuthi uma uthi mhlawumbe imoto yakho ihamba ngendlela mhlawumbe iyaphazamiseka endleleni, ngiyakwazi ukuthi ngilifake la khubala ukuthi imoto la khona ukuxaxa khona iyakwazi ukuthi isithele idlule ehambe kule ndawo ufuna ukuyakuyona. Sithe endaweni eningi. Uzofuna umuntu uyakwazi ukumthumelela mefuna umposele noma kufuna azifikele kuwena. Mayinalo ithuba lokuthi afike angafika. Uma ukuthi uyadinga ukuthi mina ngeze kodwa uma ukuthi ngimposela futhi ngiyakwazi ukumposela. Asingenela kwendoda imali. Doktela. Indoda yemali isebenza kakhulu. Ingakho ngigqugquzela kakhulu abantu ukuthi bayithole. Abantu abaningi abahlala bangenamali. Bahlala sebegcina sebephila umashonisa kanti zikhona indlela zokwenza manje. Bakhona abantu abayigembulelayo, bakhona abantu abayidlalela into ezithize ezikwazi ukubafakela imali. Bengayile komashonisa. So ungayike komashonisa indoda yemali ungenayo. Kanti ngendoda yemali uthola imali, ube nemali usuku nosuku. Kahle lapha ake sikhulume lena. Ngifuna vula umsebenzi esigodlweni. Lento esigodlo isibe inkinga kakhulu abanye amakhosi sebeyofuna ngisho umsebenzi ko Shoprite. Baba uDokotela, ibhlungu indaba yokuthwasa uphothule kwenza yonke into kini kodwa ungasabuyisi lutho, ungasasebenzi ugcina seyosebenza emlungwini. Kumele ithongo lisebenze kuwena. Usebenzele ngophela kunale nto. Ngoba ilona la kunika lo msebenzi wawuguqela wabhizi wenza yonke into. So makubuye lona ke likusizeke. So umuntu onenkinga kanjalo akangithinte ngizokwazi ukumlekelela ukuthi akwazi ukuthi nathi sikulo msebenzi wamathongo ukuthi singafi lesisizwe samathongo. Sikhule nje bahlele buka ngathi mhlambe siyehla nje. Asande siqhubeke phela ngoba manje siuniki umsebenzi kuphela kubonakaleke manje ukuthi umuntu uyasebenza. Masavuna usawakha? Ngisawakha baba uDokotela. Umuntu mefuna masavula akabe nasisikhwama esincanyana nje noba asingasikhulanga kakhulu ngoba uma savula yakwazi ukwenza iceba kodwa awuzuceba nje ngosuku nosuku nosuku. Awuzoceba kakhulu. Uzoceba nje indlela eright ukuthi ukwazi ukuphila, umaintain yonke into esekhaya, ingane zidle. Isiphathu sasiphatha. Ngisasiphatha. Wathi umthinta kuthande. Mkhulu. Lapho abafowethu bayasokola ezinye intombi ziyabahlula. Abanye abakwazi ukukhuluma. So kukhona abantu abakwazi ukuthi umuntu uyawusebenzisa umuthi kodwa manje ahlele ukukhuluma. Awukuthinte nje umuntu nje manje uxoxe naye uthi asicele uvele ngala kancane. Uyabona ke wena ke songala ukuthi ufunani. Hayi ukuthi kufuna imali. Uma sifuna ijongo lingasithola kanjani? Hayi makangifonele umuntu. Ngiyatholakala efonini. Angifonele banga WhatsApp. Ukayiphatha iRolex noma imbazo emali wayiyeka. Wenza kanjani? Angikwazi ukuyiyeka baba uDokotela iRolex. Igama lethi Rolex aliqalwa ngayimina. Laqala abantu abayisebenzisayo. Ngoba bebona ukuthi umuntu beRolex ngayo nje izinto ziyashesha. iRolex ayivuli kuphela ukuthi ube nemali. Iyakuvulela izinto eziningi. Angizochaza ukuthi yini nani kodwa nje alophela usuku insuku ezimbili nobe ezintathu
into ongayiboni uyisebenzisile manje number 1 iyakwenzela nje manje. Relax. Ngifuna usithinte Khehle bazokufuna abantu ukubona uya emzini yabo noma abantu beza kuwena wenza njani? Ngiyatholakala everywhere. So umuntu mengifuna ngiyaza kuyena. Uma engifonela ethi ufuna ukuza kumina uyangithola esigodlweni. Ngisuke khona. Uma ngengekho ngisuke ngishiya. Nike number Khehle bazokuthola kuwena. 063 8152 660 067 88 53091. Ubaba uDokotela Bowesizwe Bojabulile siyabonga. Siyabonga baba.